Nginenhlanhla enkulu ukuletha epulpitini umntwana kaNkulunkulu omkhulu, umsunguli, umholi webandla iDeeper Christian Life Ministry, umfundisi uDokotela Ukumuyi. Othize mayibongwe inkosi. Indoda engajwayelekile yethula umpetha ongajwayelekile kubantu abaphumelelayo abangajwayelekile. Ngabe nilapho? Namhlanje usuku lokuguqula umlando wakho, ukuguqula impilo yakho, ufake amandla, ukukhuthazeka, umgomo phezu kwempilo yakho. Uzokhohlwa ukwedlule. Noma ngabe yini eyenzakalile ngaphambi kwanamhlanje, ungaphumeleli siyakhohlwa. Ukwehluleka siyakhohlwa. Ukugula siyakhohlwa. Ukulamba siyakhohlwa. Uzoba wena. Ngikhuluma nothize lapho. Uzoba umuntu ophumelelayo ongajwayelekile. Uma ngabe bebala labo abacaca abaphumelelayo empilweni, nalabo abaphezulu estebhisini ezweni lakini, yonke indawo lapho ukhona kulomhlaba bazokubala. Baba, siza namhlanje kuleli thuba, sifuna ngamandla akho, ngogcobo lwakho, ukuphakamisa wonke izinkozi ukuba zibe ngamakhozi, nokuthi zindize ngaphezu kokucabanga kwabo. Siyakhuleka Nkosi ukuthi namhlanje gcwalisa lokho kuyo yonke impilo ngegama likaJesu. Namhlanje yenza okuthize ongajwayelekile, okuthize ongalindelekile, okuthize okuhlanza umkhathi ukuze izinkozi zindize namhlanje, kuqinisekise kuyo yonke impilo ngegama likaJesu. Jikela kumuntu oseceleni kwakho umtshele ukuthi wamukelekile. Emhlanganweni ongajwayelekile, uNkulunkulu anibusise nonke. Ungahlala phansi sibheka Isaya isahluko 40. Ngifunda uverse 28. Isaya isahluko 40 uverse 28. Awazi yini? Awuzwanga na? uJehova unguNkulunkulu ongunaphakade, umdali imikhawulo yomhlaba, akakhathali, akapheli amandla, nokuqonda kwakhe akunakuphenywa. Verse 29. Nguye omupha oyethileyo amandla. Ukuphi amandla? Uzonginikeza wona namhlanje. Nakongenamandla uyandisa izikhwepha. Uverse 30 uthi izinsizwa ziyakuphela amandla, zikhathale, nabasha bawa nokuwa. Uverse 31 kepha uthi abanye abangenayo uNkulunkulu, abanye abanganawo usizo lwaphezulu bazowa baphele amandla, kodwa ukhuluma ngawe manje. Labo abamethembayo uJehova bayathola amandla amasha, bayakhuphuka ngamaphiko njengezinkozi, bagijime bengakhathali, bahambe bangapheli amandla.
Uyazi ukuthi ngenkathi ngisehoyikholwa omncane ngafunda leli vesi, kodwa labo abama enkosini bayokukhuphuka amandla. Ngase ngithi ngenze njani? Ngiyama, ngivala umlomo wami, ngigoqe izandla zami, bese ethi yini oyenzayo lapho? Bese ngithi ngimile. Hayi, akusikho lokho okuchazwa iBhayibheli, kodwa labo abama kuJehova uma kanjani. Abanye abantu bathi uyahamba uye endlini efihlekile ekhoneni lakho ukhothame. Awudingi ukuthi ufunde, udinga ukuthi ukhothame. Awudingi ukuthi usebenze, fana ukhothame. Kodwa labo abamayo kuJehova bayokuvuselela amandla abo. Ngabe lokho nokuchazwa iBhayibheli? Ima. uW usho ukuthi yamukela uJehova empilweni yakho. Yamukela uJehova empilweni yakho. Ilokho ukuma ngokamoya, bese uyahamba noNkulunkulu. Uyahamba kuyo yonke into ozoyenza. uNkulunkulu useceleni kwakho futhi useceleni kaNkulunkulu, bese uyazuza kanye noNkulunkulu. Ilokho ukuma, akusikho nje ungenzi lutho ulo ucinga into engekho. Uma lapho ungenzi lutho, yamukela yena empilweni yakho. Ngenkathi umamukela empilweni yakho, uza empilweni yakho, akukhuthaze impilo yakho, bese manje uhamba noNkulunkulu, uzobe usuyazuza. Ngikhuluma nabazuzi namhlanje. Yamukela uNkulunkulu. Akunasidingo ukuthi ume lapho ungenzi lutho. Uyavuma uNkulunkulu, bese uyahlala kuNkulunkulu, bese uzophumelela kanye noNkulunkulu. Abaphumelelayo ngabe besekhona, ngiyakubona lapho uzophumelela. Kusho lokho ukuma akusikho ungenzi lutho. Ukuma akusikho nje ukuthi ngimile lapho. Usho ukuthi wenxuse kuNkulunkulu, ucela okuthize. Ngifuna ukucaca lentaba, kunosongo engifuna ukufika kusona. Uyanxusa uNkulunkulu. Ngiyamkhuthaza uNkulunkulu. Uma ngabe ngiza kuyena ngithi Nkosi, uNkulunkulu omkhulu, ngingumntwana wakho, ngifuna ukuba mkhulu. Ngoba uma ngabe ngibuthakathaka, uma ngabe ngilapha phansi, ngeke ngilethe ukukhazimula egameni lakho. Lokho kumenza uNkulunkulu akhuthazeke. Ngobani? Ngiyanxusa kuNkulunkulu, ngiyakhuthazela uNkulunkulu, bese ngikhuluma noNkulunkulu. Ngizothatha isinqumo, ngizohamba ngendlela entsha, ngizowela leli bhuloho, ngikhuluma noNkulunkulu. Ilabo bantu abathi ngendlela engajwayelekile bame kuNkulunkulu. Usho ukuthi uyamethemba uNkulunkulu. Ilabo bantu abama kuNkulunkulu bayamethemba uNkulunkulu, bayamnambitha uNkulunkulu. Nambitha uNkulunkulu, umbone ukuthi muhle kulelizwe nsuku zonke, kuzo zonke izigaba. Kulesigaba ukusona, uya kuleso sigaba ufuna ukuya kusona, uzonambitha ubuhle bukaNkulunkulu, bese uyanginikeza impilo entsha, anginikeze ubuwena obusha, akunikeze ukubuka okusha, ukuthi undizele phezulu. Ndodakazi yami, ndodana yami, lokho kusho ukuma, ukuthi uyama kuNkulunkulu. Kodwa labo abamethembayo uJehova bayathola amandla amasha, bayakhuphuka ngamaphiko njengezinkozi, bagijime bengakhathali.
zoqala ugijime, ubulokhu uhamba kancane ekuphumeleleni kwakho, ulokhu wenza kancane ekuphumeleleni kwakho, ubulokhu wenza kancane kulokho kufanele ukuzuze, kodwa manje ithuba lokuthi ugijime. Nginikeze amen omkhulu. Bayakugijima bangakhathali, bahambe bangapheli amandla. Lokho kuphelelwa ngamandla ngiyaxosha empilweni yakho ngegama likaJesu. Manje namhlanje ukuvuselelwa nokukhululwa kwezinkozi zeNkosi ezikhululiwe. Ukuvuselelwa ulana ufuna ukuvuselelwa. Angikho lana ukuzodlala, ngabe ulana yini ukuzodlala? Angikho lana nje ukuthi ngibe semhlanganweni, ngabe ulana ukuba nje semhlanganweni umkhulu kunalokho. Impilo yakho, isikhathi sakho sikhetheke kakhulu kunalokho. Ngifuna ukukutshela wena mntwana omncane, wesifazane omncane, wena usanda kuqala ukusebenza, noma ngabe ukuphi, uma ngabe ungalana kanye nami, uxhumene kanye nami, shiya yonke inye into, sibe nokuvuselelwa bese nokukhululwa kwezinkozi zeNkosi ezikhululiwe. Ngizothinta izinto ezintathu, 1 2 3, amaphuzu amathathu. Okokuqala, isambulo sokufana kwethu nokhozi. Okwesibili, ukubuyiselwa kokubona kokhozi. Okwesithathu, ukugcwaliseka kwamandla okhozi. Okokuqala, isambulo sokufana kwethu nokhozi, kusho ukuthi siyefana nezinkozi. Yingakho uNkulunkulu wathi ngenkathi uma enkosini uza kuvuselela amandla akho, uyakugijima ngeke ukhathale, uyakuhamba ungakhathali, ngeke ube ubuthakathaka. Izivunguvungu ezishayayo nezinto ezenzakalayo esikoleni sakho, ekholeji lakho, ngaphezu kwekholeji yakho, lapho usebenza khona nala uqeqeshwe khona, zonke lezo zinto ngeke zikhathaze. Ngithi lezo zinto ngeke zikhathaze. Kuzoba khona lo mthetho kaNewton, kuko konke ukwenza kukhona okwenzakalayo. Nakuyo yonke into efika empilweni yakho, yonke into ezama ukuwisa impilo yakho, uzondiza, uzosukuma. Zonke lezo zinto ngeke zize zikuvimbe, angeke zize zingivimbe, ngeke zize zingivimbe. Uma sikhuluma ngokuvuselelwa kwamandla ezinkozi, okokuqala sibheka isambulo sokufana kwethu nokhozi. Awuthi ngiphinde lo Isaya isahluko 40 verse 31 uthi, kepha abamethembayo uJehova bayathola amandla amasha, bayakhuphuka ngamaphiko njengezinkozi, bagijime bangakhathali, bahambe bangapheli amandla, bangapheli amandla. Manje uma ngabe ugijima, kufanele kungabe bikhonto ekubambile. Uma ngabe uthwele umthwalo emva kwakho, uma ngabe uthwele umthwalo ekhanda lakho, uma ngabe izandla zakho zingakhululekile bese uthi uzama ugijima, ukuphumelela kwakho kuzovimbeka. Angeke uzukhone ukugijima ngendlela nokukhuthazeka ngendlela efanele. Manje kufanele siqonde ukuthi kuchaza ukuthini ukufananiswa nezinkozi. Uthi laphayana, labo abama enkosini bayakuvuselela amandla abo, bayakukhuphukela phezulu ngamaphiko njengezinkozi.
uNkulunkulu wenza kanjani ukuba wena nami sibe izinkozi? Buka lokhu, ukukhululwa ngu-Emmanuel. Ukukhululwa ngu-Emmanuel. Uyabona, ngaphambi kokuba uze ekwazini uNkulunkulu kukhona izinto eziningi ezikudangazayo. Bengikhathele, bengidumayele. Uya kwisivivinyo, umngani wami, intombi yami, isoka lami lingidumazile. Inhliziyo yakho iphansi, umqondo wakho uphansi, besifuna ukudlala into ethize kuleyo ndawo base basibamba, kodwa manje sesiyacabanga ukuthi yini abazoyenza. Sasesiya ukuyobheka konke lokho manje kusemqondweni wakho. Into yokuqala, uma ngabe uzoba ukhozi, ukuthi yonke into elethe ukungazethembi, ukwahlulelwa nomthwalo emqondweni wakho, enhlizweni yakho, okokuqala wezinkozi, ukukhululwa ngo-Emmanuel. Uzokhulula namhlanje. Ngikhuluma nothize lapho, ngiyakubona lapho uzokukhulula. Wonke zonke izintambo ezikubambile, wonke amaketanga akubambile, ukukhululwa namhlanje ngegama lika Jesu. Buka kwabaseRoma isahluko 8 uverse 2. Ngokuba umthetho kamoya wokuphila okuKristu Jesu ungikhululile emthethweni wesono. Mina ungikhululile manje. Mhlambe awukaze wafika emhlanganweni oweke wabanjwa ngaphambilini, uthi angisiye omunye wabo, ungakhulumi kanjalo manje. Ngifuna ukukuthatha othiza akaze abone, akaze ezwe. Ngikhumbuza ngenkathi ngisafundisa isikole ku-secondary school noma e-high school, e-university, ngangijwayele ukuthi ngifundise abantu izinto abake bazifunda ngaphambilini, abafika eklasini lami bethi ngeke baze bafunde, ngeke baze baphumelele, bese ngiyathatha okuthize kubo. Ngikhuthazekile kuwe namhlanje, uma ngabe ungakaze waba kwinhlangano efana nalena, uthi ngingakwenye ingxenye, ungakhathazeki, ngena ngaphakathi. Ukuvuselelwa kokufunda namhlanje, impilo yakho izokhululwa. Uza kuKristu uthi, Nkosi, ngizwile ukuthi kukhona ukukhululwa. Izinkozi, uma ngabe ungenakho lokho kukhululwa, ungaba kanjani nempilo, namandla, nokukhuphukela phezulu kwezinkozi? Ukukhululwa ngo-Emmanuel. Uchaza ukuthi ukwamukelwa ngegunya lakhe. Ukwamukelwa ngegunya lakhe. Ngabe uzongamukela? Ngihlale ngiwumuntu odlalayo, ngiwumuntu ohlale uzero. Yonke into engengayenza bayangiphusha nje, akahambe adlulele kwelinye ibanga, khona sizoba nesikhala kwabanye abantu. Bese uthola umsebenzi kufana nento efanayo ngaphambilini, bathi mudlulisele phambili. Uselapho akukho kukhuthaze nokukhushulelwa phezulu, kodwa manje wamukelwe ngegunya likaNkulunkulu kwibanga elisha, kwisigaba esisha, ngoba siyatshelwa kwaba se-Efesu isahluko 1 uverse 6, ukuze kutuswe inkazimulo yomusa wakhe asiphe wona ngesihle ngaye athandiweyo. Wenze wena ukuba ube ngothandiweyo, wenze mina ngibe ngothandiweyo. Wenze okuthize ngokwedlule,
uyazisola ngalokho, angeke uze ungene umnyango uvuliwe uvulelwe wena. Ngenkathi ungena ngaphakathi, konke ukuzisola kokwedlule, yonke into izosuswa. Zonke izinto abantu abayikhumbulayo ngawe bathi angeke azaphumelele, angeke azaye phambili, angeke azaphumelele, ngeke azaphumelele, zonke lezo zinto sezikhohliwe namhlanje. Buka lokhu, bheka amehlo akho, awaxhumane namehlo ami. Wamukelekile namhlanje ngegunya lakhe. Wamukelekile, wamukelekile, wamukelekile. Bese ukhozi uji lapho kukhona i kukhona a, bese kuba umusa unikezwe nguNkulunkulu. Umusa unikezwe nguNkulunkulu. Uyazi ukuthi uma ngabe abantu befunda lengxenye yombhali ngokubhala kukaMpostoli Pawuli nginguye ngomusa wakhe, bacabanga ukuthi umpostoli kuphela ungasho lokho. Cha, nomfundi engakusho lokho. Cha, nonjiniyela engakusho lokho, udokotela engakusho lokho. Lokho ungakhona ukwenza ngokwakho, lapho sebenza khona, lapho owenza khona okuthize, umusa kaNkulunkulu uzofika empilweni yakho namhlanje. Amen. Uzokhona ukuthi uthi nginguye enginguye, uzoba nguye loyo fanele ukuba nguye. Uyazi uma ngabe ngibuka okwedlule njengomfundi ebangeni lamabanga aphansi, ngiye ngicabange ukuthi ngangilapho abancane baya esikoleni, no baba wangithumela esikoleni. Ngangiwumuntu ongathanda ukufunda. Ukufunda kwakuyinto efana nokuthi ngiyajeziswa, kodwa uNkulunkulu wathi uzokwenza okuthize empilweni yami engazange ngize ngukuphuphe. Into ethize namhlanje, mhlambe uhlale usemuva eklasini, awukaze wacabanga ukuthi uzoba ngophumelelayo, futhi uNkulunkulu ungithumelile namhlanje ukuba ngibe lana kulesifundazwe kuwe namhlanje, ukuba ngikutshele ukuthi lokho obungakhona ukukwenza, ngivumele ukuba ngisebenze liselelizwi. Lokhu obungakhona ukukwenza, umusa kaNkulunkulu usufikile, uzokuthola empilweni yakho. Wangenzela kona mina, futhi uyakuthanda nawe njengoba engithanda nami. Ngenkathi ungena futhi ukhululiwe, ngenkathi ungena futhi wamukeliwe, umusa uzofika empilweni yakho. KwakuThimothewu oqala isahluko 1 uverse 14. Kepha umusa weNkosi, hayi kuphela uNkosi yami, uNkulunkulu wakho, uNkulunkulu wami, uNkulunkulu wethu, umusa weNkosi yethu wavama kakhulu, kanye nokukholwa nothando olukuKristu Jesu. Ngiyakuhalalisela umusa kaNkulunkulu uyachichima empilweni yakho namhlanje. U-E ukukhululwa, u-A ukumukelwa, u-G umusa unikeziwe, u-L ukuphakanyiswa nguJehova. Ukuphakanyiswa nguJehova, ukuphakanyiswa nguJehova. Uyazi ukuthi ngihlale ngibuka laba abazali abahle, abantwana babo behleli enhlabathini, umntwana efuna ukuphakanyiswa. Yini umntwana ayenzayo? Umntwana uyaphakamisa izandla ukukhombisa, mama ngithathe, ngiphakamise, ngiphakamisele phezulu. Futhi namhlanje ngezandla eziphakanyisiwe uza kuNkulunkulu, uyeza ukuba azokuphakamisa.
ukuba akususe esidlalweni akuyise ekufezeni kwempilo entsha ngegama lika Jesu. Uphakanyisiwe nguJehova. Uyazi laba beke bakubona ngaphambilini bazokubona emva kwanamhlanje bazothi ngabe nguye lo mfanyana, le ntombazanyana, loyo mncane osanda qala ukusebenza, bese uthi yebo ngiwuye, igama lami lisenguye kodwa sengiphakanyisiwe. Futhi sengiphakanyisiwe. Buka uSamuweli oqala isahluko 2 futhi ngifunda uverse 8 uthi uyamvusa ompofu othulini, uyaphakamisa impabanga ezaleni, abahlalise nezikhulu, badle ifa lesihlalo sobukhosi. Ngabe uselapho? Uyalibona uhlelo likaNkulunkulu ngawe? Uyakubona lokho uNkulunkulu azokwenza empilweni yakho ngisho namhlanje? Uthi ngisho nezinsika zomhlaba ubeke umhlaba phezu kwabo, uzobeka impilo yakho phezu kwezinsika. Angeke ube ngumuntu omile, okwenzekile izolo kuzokwenzeka namhlanje, kwenzeke nangekhathi ezayo, kodwa impilo yakho nsuku zonke, iviki ngeviki, inyanga ngenyanga, unyaka nonyaka, uma ngabe ngubona ngesinye isikhathi mhlambe ngonyaka ozayo ngabe ngizokubona na, ngizothi kodwa wawulesi sigaba ngaphambilini, bese uthi mfundisi isiprofeti sakho sifezekile empilweni yami, uNkulunkulu sengiphakamisile. Ukuphakanyiswa ngamandla akhe, yonke into uNkulunkulu ayibekile ukuthi uzoba iyo, yonke indawo lapho uNkulunkulu athi uzofinyelela khona, amandla asefikile, amandla empilweni yakho, bese uzoba usuyavuselelwa, unikwe amandla. Buka uThimothewu oqala isahluko 1 uverse 12, ngiyambonga owangenzela amandla uKristu Jesu, owanginizela amandla. Thina bafundisi sifundisa ngalo Kristu, sifundise leli klasi, silivuselele ukuba liye kwelinye iklasi, ukuba liye kwelinye ibanga, futhi labo bafundi bese beyanga phambili, bese siba nabanye, futhi laba abanye njengoba senzile kulabo abadlulileyo bese siyabanikeza amandla, siphinde sikwenze futhi kulaba abasha, bese beyaphasa emva kuba kubavuselela, bese sibanika amandla, bese siba nabanye futhi. Ilokho uKristu akwenzayo, ukwenzile kumpostoli, wamnikeza amandla, usedlulele phambili, futhi manje sekufikile Lakhe ibandla kulesikhathi samanje, futhi lo Kristu ofanayo onika amandla, futhi lo Kristu okhuthazayo labo abaphambi kwami, ngiqinisekisile ukuthi noma ngabe angazi lutho manje uzokuvuselela ukuba kudlulisele kwesinye isigaba. Woza kwesinye isigaba, woza kolunye uhlanga, noma ngabe ukuphi, noma ngabe ubani, angeke aza kucele ukuthi ukhonza kuphi, angeke aza kubuze ukuthi uqhamuka kuphi, ngeke aza kubuza ukuthi futhi ngenkathi ngisafundisa esikoleni ngangasho ukuthi ngabe uqhamuka emaphandleni, uqhamuka edolobheni, uqhamuka kule ngxenye noma uqhamuka kule ngxenye. Wonke labo bafundi
nganginephupho elilodwa ukuba ngibanikeze amandla bonke abezwa iphimbo lami namhlanje. Iyodwa into uNkulunkulu anayo emqondweni ngawe, ufuna ukukunikeza amandla ukuba khuthaze kwesinye isigaba, bese uba ukhozi ngempela, umukeliwe ngegunya lakhe. Umusa unikeziwe nguNkulunkulu, uphakanyisiwe nguJehova, unikwe amandla ngokunikwa amandla. Ngiza kwiphuzu lesibili manje. Iphuzu lesibili, ukubuyiselwa kokubona kokhozi. Uyakwazi ukhozi, impilo yalo, impilo yokhozi incike kakhulu ekuboneni kwalo. Ilapha yaphezulu bese lubheka phansi, lubuka kude. Ngenkathi lubuka kude, luyakwazi ukuthi lujule luye phansi futhi akageji lokho afisayo. Ithuba selifikile kuwe, ngeke uze ugeje lokho okufisayo. Uma ngabe umuntu othize ephila empilweni engenanhloso, engenaphupho, engenakukhuthazela, engenakufinyelela esicongweni, uzofika kanjani ekutheni afinyelele enjongweni yayo? Othize wathi, uma ngabe ungahlosi lutho, ilokho ngqo ozokuthola empilweni yakho. Uma ngabe uhamba empilweni ungahlosi lutho, ungubani? Ngingumfanyana nje, ngingumfanyana nje omncane oqhamuke emndenini omncane, oqhamuke emphakathini omncane, oqhamuka esiqhingini esincanyane nasemphakathini omncane, mhlampe edolobheni elinenkinga. Ngabe uwe lo? Siyakushintsha lokucabanga namhlanje. Uzosuka kojwayelekile uye kophezulu. Ufana nalelo qhude abalisebenzisayo ukuvala amanzi ukuba phume ebhodlelweni bese beliphosa emfuleni. Itshe lingacwila kodwa leyo nto izoloyintaza phezulu, angeke uze ucwile. Uma ngabe itshe licwila, angeke sithathe isifanekiso sayo, angeke silibone lelo tshe ngoba selilapha ngaphansi. Kodwa uma amandla kaNkulunkulu onamandla onke efika empilweni yakho ekuphakamisela phezulu, bese uba phezulu, ngiphezulu. Othize lapho uphezulu, hlala lapho, hlala lapho. AmaZulu afuna ukuthatha isithombe sakho, hayi mangabe uphansi, kodwa ngenkathi uselapho phezulu, ikhamera yasemazulwini ibheke kuwe. Ngiyasuka ngiyaphezulu, ngiyaphezulu manje. Kuchaza ukuthini ukuba nokubona kokhozi? Ngiza okhozini futhi uba namehlo okhozi. Kusho ukuba namehlo okhozi. Uyabona empilweni ngesinye isikhathi ukuphumelela kuseduze kodwa sikuboni. Ikusasa umnyango omusha uzovuleka, uzongena esigabeni esisha, kodwa abantu abaningi abakuboni okwakusasa kuze kufike uNkulunkulu athinte ukubona kwakho, ebese evula amehlo akho, bese uyabona ongakaze ukubone. Uzoya lapho ongakaze uye khona, uzothola ongakaze ukuthole ngamehlo okhozi. KwabaseEfesu isahluko 1 verse 18, ekhanyisile amehlo enhliziyo yenu, hayi amehlo enyama, amehlo okuqonda kwakho. Ukuqonda kukamoya, ukuqonda ngokusebenza, ukuqonda empilweni, ukuqonda endaweni yomhlaba ukuthi noma ngabe ukuphi
unokuqonda okusha, uzobona uhambo ufanele uhambo, uzobona iskebhisi, uzobona abantu, uNkulunkulu uzokuxhumanisa nabantu abazokusa phambili. Ekhanyisile amehlo enhliziyo yenu nize nazi okuyithemba lobizo lwakhe nokuyingcebo yenkazimulo yefa lakhe kubo abangcwele. Isikhathi esisha sesifikile manje, amehlo akho ngeke azafiphazeke, angeke uze ungaboni ikusasa lakho, ngeke uze ungaboni ukuphumelela kwakho. Amehlo okhozi, izenzo zophumelelayo, izenzo zophumelelayo. Kunezinto abaphumelelayo abazenzayo, abaveli bame nje bahlale endaweni eyodwa bengaphumeleli, bengenzi. Umdlali kufanele enze okuthize, aziqeqeshe insuku zonke. Umfundi kufanele enze okuthize, afunde usuku lonke. Osebenzayo kufanele enze okuthize, kufanele athole ukuthi yini eyenzakalayo kulo mkhakha wami, yini abayenzayo futhi namhlanje, ngabe yini abazisebenzisayo. Kufanele senze ngamathuluzi amasha. Ilokho kwenza kokuphumelela, ukuthi awuhlali nje lapho uvilaphe, awuhlali nje endaweni eyodwa, awuhlali nje endaweni eyodwa nsuku zonke. Kuyathayisela ekuphumeleleni kwakho, futhi kunokuthize ngophumelelayo. Benza lokhu abakusabayo kakhulu empilweni. Kunezinto esizesabayo, mhlambe umkhakha omusha, mhlambe ibanga elithize, isivivinyo esisha, into entsha esingakaze siyenze. Izinto ezintsha ziyasesithusa, kodwa abaphumelelayo nabantu abazokwenza noma ngabe besaba. Ngisho nomdlali uyabheka bonke abantu azoqeqeshana kanye nabesethi ngingancintiselana nalabantu na, kodwa ukwenza. Uma ngabe ungenzi okusha, angeke uze wazi ukuthi ungophumelelayo. Woza ebangeni lalabo abenza njengabaphumelelayo. Ngabe bakhona yini namhlanje? Ngithi ngabe bakhona yini namhlanje? Buka kumakhosi wokuqala isahluko 1 uverse 6. Uyise wayengamdukisanga nakanye. Ngobani? Wenzeleni lokho na? Uyazi ukuthi kunabantu uma ngabe behleli phansi, abafundi, abenzi lutho, abayi endaweni lapho kufanele baye khona, abamthandi ubaba wabo, uma wabo, uthisha, ukhoshi, umqeqeshi, ozobabuza ukuthi yini oyenzayo lapho, ingani ungakusukuma, ingani ungakuye kokuthize. Ngoba uma ngabe uhlala lapho unganyakazi njengesigxobo sokhuni, angeke uze kube khona ukuphumelela. Futhi ngoba usilo isigxobo sokhuni, unomqondo, unomcabango, unenhliziyo, unokuthize okutshaliwe kuwe ukuba kukwenze ukuthi usukume, ukuthi uye phambili. Uzokwenza namhlanje. Ngithi uzokwenza namhlanje. Funda leyo ncwadi, buza loyo mbuzo, ihamba leyo ndlela entsha. Khuthaza noma qala lolo hlelo olusha, bese uyalandela lolo hlelo olusha, uzoba ngophumelelayo. Ngithi uzoba ngophumelelayo, ngizoba ngophumelelayo. Kushe ngokuzethemba, ngizoba ngophumelelayo. Yini ngithe phinda leyo nto? Kwesinye isikhathi mangabe sisho ukuthize, amqondo yethu engajwayele,
sijwayele ukusho okujwayelekile. Ngingumuntu odlalayo, angisiyo ophumelelayo. Othize uqhamuka emndenini ohlukile, othize uqhamuka endaweni engajwayelekile. Ngiyathokoza ukuba kule ndawo kuyona. Uma ngabe ilokho umqondo wakho ohlale ukuzwa, uma ngabe ususho into manje uthi ngingophumelelayo, umqondo wakho uzothi ngubani lo okhulumayo, kuzoba into engajwayelekile, bese uyakusho futhi uthi ngingophumelelayo. Awunandaba ukuthi ubuyini ngaphambilini, awunandaba ukuthi yini abantu abayishilo ngaphambilini, awunandaba ukuthi ngisho ngabe othishela batheni ngaphambilini. Lolu usuku olusha kimina, lolu usuku olusha kimina. Futhi uma ngabe ngisho lokho, umqondo wami ungakubuza lokho, kufanele ngiphumelele phambili, ngiye ngaphambili kwalokhu umqondo wami okujwayele. Uma ngabe ngenza lokho, umqondo wami uzofinyelela kanye nalokho engikucabangayo. Umqondo wami uzofinyiselana kanye nokulokho engikucabangayo. Buka uverse 7. Uverse 7 kumakhosi wokuqala, wabese qinisekisa noJowabu umntwana kaZeruaya. Uyazi uma ngabe uzokwenza ukuthize, akufanele uhlale uwedwa njalo. Kufanele ubuze, kufanele uxoxisane, kufanele ubuze. Uma ngabe umfundi, kufanele ube nomuntu ofunda naye. Uma ngabe usebenza, ubheka abantu sibabiza ngokuthi bangabalingisi abahambile ngaphambi kwethu, siyababuza. Sinomqeqeshi manje buka lokhu. Angeke uze ukhethe ubaba wakho nomama wakho, lokho kufeziwe, kodwa ungakhetha ukuthi ungumntwana kabani. Ngisho ukuthini ngalokho? Labo abaphumelelayo bangababhali, bangabaqambi. Labo bangababhali, bangabaqambi. Uma ngabe uzelwe endaweni lapho kungekho muntu okhombisa indlela, kungekho muntu okhuthazayo kuphe uye phambili, ungakhuza abaqambi, ungakhetha ababhali, bese uba umfundi ngaphansi kwabo. Ngendlela obuza ngawo, ujilana isibindi sophuma ayozuza. Ukhozi lunesibindi sophuma ayozuza. Ukhozi alikaze luthi angikwazi ukwenza lokho, angikwazi ukundiza, ngindize kakhulu, angikwazi ukuhamba, ngihambe kade kangaka, angikwazi ukususa leso sithiyo. Lolo lwandle nalolo chibi lukhulu kakhulu, angikwazi ukundiza phezu kwalo. Kodwa ukhozi lunesibindi sophuma ayozuza. Uma ngabe uNkulunkulu ekuthinta namhlanje, ukuphi uzokuthinta namhlanje. Angeke uze ube kuleyo ndawo ukuthi nje uhlale esitulweni, hayi ukuthi ugcwalise isikhala. Uzonginikeza isibindi sophuma ayozuza. Ubani ophuma ayozuza? Nginguye, ngiyakubona kungokwakho, futhi kungokwami. Lo mhosha okabili uzokwenza indawo yokuhamba. Uzohamba uyozuza ukuphi? Uzothola. Ngithi uzothola. Leyo ntambo biloyibophele phansi ukuthi uhlala lapho, uhlala lapho, uyaphefumula ngazathi uphefumula okugcina, bese uthatha ibanga lokuqala ngazathi ukhathele, yonke into izosuswa empilweni yakho. Isibindi sophuma ayozuza.
u-L ukuphakanyiswa ngaphezu kwesitebhisi. Ukuphakanyiswa ngaphezu kwesitebhisi. Uyazi kunabantu obaba wabo nomama wabo babeke isitebhisi kubo. Uthi indodana yami, indodakazi yami, caca lokhu. Uma ngabe fika phezulu kwalelo stepisi ngiyanelisekile. Kwesinye isikhathi leso stepisi sifushane, sincane, ngisho nalokhu baba wakho sezulwini anakho ngawe. Ababa wethu basifisela ukudla, bakaze batholo ngaphezulu kwalokho. Omama bethu abakaze batholo ngaphezulu kwalokho. Nothishela bethu bamabanga baphansi abakaze batholo ngaphezulu kwalokho. Uma ngabe bekhuluma nathi bathi, indodana yami, indodakazi yami, buka istebhisi. Caca lesi stebhisi. Uma ngabe ufika kule ndawo, yipha indawo asebefikile kuyona. Uma ngabe ufika kuleyo ndawo esifikile kuyona, uzobe usuwenele. Kodwa isikhathi esisha. Uma ngabe sihleli lapho abahlale behleli khona, abakaze baphile kulesi sigaba esiphila kusona. Kulesi sigaba sonkundla zokuxhumana, uyazi ukuthi manje ulwazi beluhlale luphindaphindeka emva kweminyaka ewu-50. Kanjalo futhi ulwazi bese lihlale luphindaphindeka eminyakeni ewu-25. Kodwa manje abantu bazokutshela ukuthi njalo eminyakeni emibili ulwazi luyaphindaphindeka. Futhi lwenza incwadi yolwazi eyayibhalwe eminyakeni ewu-20 edlule, eminyakeni ewu-30 edlule, ukuthi ingabe ingesana sidingo. Ngobani? Ulwazi luyaphindaphindeka njalo eminyakeni emibili. Othize ophile eminyakeni ewu-20 edlule ebese thatha umhlala phansi eminyakeni ewu-20 edlule bese thi caca ngale stebhisi, leso stebhisi sifushane kakhulu kuwe. Ngithi leso stebhisi sifushane kakhulu kuwe, futhi uza kuphakanyiswa ngaphezulu kwestebhisi. Ukuphakanyiswa. Othize akangisize, ngiphakanyisiwe. Othize akamemeze asho, ngiphakanyisiwe. Ngiphakanyisiwe ngaphezu kwesitebhisi. uHezekiya isahluko 3 uverse 14. Kanjalo umoya wangephakamisa. Lo moya uzofika kuwe namhlanje, uzokuphakamisa ngenkathi usuphakanyisiwe. Kufana nomuntu osebhanoyini. Uma ngabe ubheka phansi, izinto obungakazi uzibona ngenkathi usemotweni phansi. Uma ngabe uphakamiswe ibhanoyi bese ubheka phansi, uzobona izinto ezinhle ongakazi uyibona empilweni yakho. Umoya wamphakamisa, nomoya kaNkulunkulu uzokuphakamisa. Ukukhuthazela okungavamile. Ukukhuthazela okungavamile. Uyazi, siya esivivinyweni, ujwayele ukuthola isivunguzi sisebenza kahle kuleso sikhungu sokuvivinywa. Mhlambe kuleso sikhungu sokuvivinywa isiqandisi asisebenzi. Kunokuba ubheke emubuzweni kuleso sivivinyo, lokhu ubuza ukuthi yingani isiqandisi singasebenzi, yingani abahleli balendawo bengajange balungise, ababheki kwisivivinyo sabo. Kwesinye isikhathi ufika endaweni entsha yokusebenza, uyangena uyababona
enkathi ungena abasho nokuthi wamukelekile, abamamatheki, bese uyabuza ukuthi ingani benjena, bese uyangena ehhovisini lakho nabanye abantu abesebenzisa ubuso abazange baze bakumukele, uyayibuza ukuthi abantu abanjani abalana abakhoni ukuqonda ukuthi uma ngabe uzoba ukhozi kufanele ube umuntu okhuthazela kuyo yonke into ngendlela engavamile. Namhlanje empilweni yakho angeke uzubheke lokhu ukuthi abantu abakwenzayo nabantu abashoyo nabantu abenza ngayo nabantu ababuka ngayo, ngoba uzoba nokukhuthazela okungavamile. Futhi ayikho into ezokususa enjongweni yakho, ayikho into ezokususa ephakameni uNkulunkulu anakho. Ngikhuluma nothize lapho, ukukhuthazela. Imvula izowa, ukukhuthazela. Ilanga lizoshisa, ukukhuthazela. Umoya uzovungaza, ukukhuthazela. Abantu abanganandaba neshishini labo bazokucwaninga, nalabo abangenaluhlelo olufana nolwakho bazokhuluma, futhi bazokhuluma kabi. Ukukhuluma kwabo ngeke kuze kukwehlise, ukukhuluma kwabo ngeke kuze kungehlise. Ukukhuthazela, buka lokhu kuThimothewu wesibili sahluko 2 verse 3. Khuthazela, ngiyathatha incwadi emkhakheni wami, ngifuna ukufunda. Isingenisi siyaphetha bese ngithi incwadi enjani lena? Ileyo ncwadi ezokholela ekuphetheni kwaleso sifundo. Khuthazela ebunzimeni. Bese lawo magama alombhali awacacile, awaqondeki kalula, bese uthi hayi lokho kunzima, kodwa ileyo ncwadi okuzofana udlule kuyona, okuzofane ube umpetha kuzona. Uma ngabe umbhali, umsunguli enobuhlakani obukhulu kuba abhale lencwadi anayo, uma ngabe lo mbhali enalo bunyonincwe, ngizokuthola lo buhlakani. Ngikhuluma nothize, ngizoze ngidlulele ngaphezulu kulowo buhlakani balo mbhali, ngokuthi ubheke bonke ubunzima endleleni bese uyakhuthazela njengesosha elihle likaKristu. Ukhozi, amehlo okhozi, izenzo zokuphumelela, isibindi sophuma ayozuza, ukuphakanyiswa ngaphezu kwesitebhisi, ukukhuthazela okungavamile. Ngiyafinyelela lapho. Maduze. Uma ngabe usengomusha manje uthi ngizofinyelela lapho, uma ngabe ufinyelela lapho emva kweminyaka e10, lokho akukuhle. Abanye abasebangeni lapho bafika lapho eminyakeni e2, eminyakeni emibili. Hambisana nabo, kwenze lokhu ufanane nabo, ukuthi akusiko nje ukufinyelela lapho, ufinyelela lapho ngesikhathi. Ukukhuthazela okungavamile. Ngiza kwiphuzu lesithathu lapha. Iphuzu lesithathu ukuthi ukugcwaliseka. Ngizogcwaliseka. Ukugcwaliseka kwamandla okhozi. Ngifuna ukuba ubheke kuwo wonke umuntu ozingelayo, angeke aze athi angizange ngize ngicibishele.
ngivele ngathola ukhozi lubuthakathaka lungenamandla, ngavele ngalula isandla sami ngathatha ukhozi. Ebuthakathakeni babo awukho umzingeli othola ukhozi lubuthakathaka lungenamandla, alukho umzingeli ozokuthola ubuthakathaka. Angeke baze bakubambe. Bathi ubuthakathaka sikhulume igama nje lodwa lavele lamwisa phansi. Ubuthakathaka nje sikhulume izwe lodwa wawela phansi. Manje uzoba ngoqinile ngisho kunegama elilodwa. Abakubhekayo, abantu abakhulumayo ukuba bakuwise kanjalo, ngizoba khuluma ngizoba namandla okhozi. Buka ukhozi lapho seludalwe kabusha, lavuselelwa, labuyiselwa, lakhululwa. Yini oyibonayo? Okokuqala, izinto ezimangalisayo. Izinto ezimangalisayo. Buka izinto ezikuzungezile. Buka abantu osebenza nabo la usebenza khona. Yini abayenzayo? Buka usebenza nabo. Uzibona unjani ngenkathi ufika esandleni sikaNkulunkulu? Izinto ezimangazayo. Buka uDaniel isahluko 11 ngifunda uverse 32. Labo abenza kabi kunesivumelwano, kodwa abantu abamaziyo uNkulunkulu wabo bayakuqina futhi bayokwenza okukhulu. Loyo amen awuzange uphume kahle. Abantu abamaziyo uNkulunkulu wabo bathi uNkulunkulu nguNkulunkulu wami, uNkulunkulu ngumdali wami, uNkulunkulu nguye ongidalayo, nongidala kabusha, nongibumba kabusha. Labo bantu abamaziyo uNkulunkulu wabo abathi unguNkulunkulu wami, hayi kuphela nje uNkulunkulu womhlaba, hayi umdali womhlaba, kodwa ungumdali wami. Abantu abamaziyo uNkulunkulu wabo bayakuqina. Uyakuqina ngisho kunenkinga zakho, uzoqina ngisho kunengqinamba zakho, uzoqina ngisho kunezihibe ezime nezivimbe wena ekuphumeleleni kwakho ngegama likaJesu. Bafuthi bayokwenza okumangazayo. Izinto ezimangazayo. Isimo somqondo sokuqhubekela phambili. Isimo somqondo sibaluleke kakhulu. Uyazi ukuthi uma ngabe unabantu abavumelana nawe ngokomqondo, ngisho nalabo abangavumelani nawe uyaba mamatheka kubo, uthi mhlambe uma ngabe ngibhekene nenkinga ababhekene nabo, mhlambe bengizokwenza njengoba benze. Uyahamba endleleni othize, uyadlula phambi kwakho, bese uthi mhlambe lo mlisa uphuthuma indawo ethize, mhlambe engaza lahlekelwe leyo ndawo akuyona, ufuna ukufika kuleyo ndawo ngesikhathi. Ngimnikeza ithuba ngithi dlulelela phambili, awenzi njengabanye abantu, bese uyabaqalekisa, bese uyabathuka. Uba nesimo somqondo esihle. Nginokuziphatha okuhle, kufanele sithathe ukudla othize bese yagijima angenele aye ngaphambili. Usimo somqondo esihle ukuthi uthi mhlambe ulambe kakhulu, mhlambe unenkinga edlula mina, bese uyamdlulisa ngaphambilini empilweni, emsebenzini la usebenza khona nabanye abantu, ukhuluma kanye nabantu. Qoka ukumamatheka, thokoza nsuku zonke, ungabe umuntu ohlale ecasukele wonke umuntu, ecasukele yonke into. Iba nomqondo
womuntu ophumelelayo empilweni banomqondo wabantu abaphumelelayo. KwakuThesalonika isahluko sokuqala uverse 5 uverse 16, thokozani njalo. Thokozani njalo verse 17, khulekani ningaphezi. Uma ngabe unebhawudi ongakhona ukuliqhaqha, unenkinga ungakhona ukuthi udlule kuyona, ungakhononi, ungacasuki, ungahlali lapho ungathi yingani uhulumeni njena, yingani abantu fanele benze umgwaqo bengenza umgwaqo. Yiba nomqondo omuhle. Uma ngabe umuntu engakhona ukuxazulula inkinga, khuleka ungaphezi. Uverse 18, kukho konke. Uma ngabe ujuluka, kukho konke. Uma ngabe ugodola, kukho konke. Uma ngabe bekubambezela emqeni ngaphambi kuba ufike kulelo hhovisi elibalekile, unomqondo omuhle kuyo yonke into. Iba nokubonga ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Umqondo omuhle ngeke uze ungaphumeleli, ngeke uze ungakuphumelelisi. Nginikeze amen omuhle omkhulu bese siba ukukhanya okuholela ngaphesheya. Umusa omkhulu, umusa omkhulu wamaphupho amakhulu. Yenza amaphupho akho abe makhulu. Yenza amaphupho akho abe phezulu, bese uNkulunkulu uzonginikeza umusa omkhulu. Umusa omkhulu. Ngizoba nomusa omkhulu. Amen phezu kwempilo yakho. Buka izenzo isahluko 4 uverse 21. Kwathi sebekhulekile kwazanyazanyiswa indawo lapho bebebuthelwe khona. Buka lokho, abantu babenganyakazi kodwa indawo yayinyakaza. Uyazi ukuthi kunabantu abanyakazayo kodwa into inganyakazi. Indawo ayinyakazi, ayishintshi. Kunabantu bahlale benyakaza, bahlale beshintsha, nesimo silokhu sibawisa. Kodwa uma ngabe wazi ukuthi unoNkulunkulu ozoshintsha sonke isimo, indawo izonyakaza. Abantu abakuzungezile, abafungile phambi kwamazulu nomhlaba ukuthi angeke uzuwele le ndawo, bazonyakaziswa. Itilongo lakho lizonyakaza. Ukubanjwa kwakho kuzonyakaziswa. Kodwa wena angeke unyakaziswe ekukholweni kwakho. Angeke uze unyakaziswe ekukhuphukeni kwakho. Sebekhulekile indawo ababebuthe kuyona yanyakaza. Bagcwaliswa bonke ngumoya oyingcwele, bakhuluma izwi likaNkulunkulu ngesibindi. Buka uverse 33. Uverse 33. Abapostoli baveza ngamandla amakhulu ubufakazi ngokuvuka kweNkosi uJesu. Umusa omkhulu, umusa omkhulu phezu kwabo bonke. Ngabe ngingxenye yini yabo bonke labo? Ngabe uyingxenye yini yabo bonke labo? Uyaphuma kule ndawo ngamandla eNkosi. Nomusa omkhulu kaNkulunkulu uzoba phezu kwempilo yakho. Ukukhanya okuholela ngaphesheya kwendawo, kwezwe lendawo. Uma ngabe ubheka umphakathi wangakini uthi abantu bangakithi abakaze babe kuleli hhovisi, uzoba ngokuqala ukubamba lelo hhovisi. Bathi abantu bangakithi lana abakaze bafinyelele kuleso sigaba, bathi uzoba nguye ozoba ngokuqala. Ngizoba lapho.
ngizoba lapho. Okushoyo ilokho okubonayo. Ngizoba lapho. Uzoba lapho. Ngingakutshela inokuthize. Uzoba into enhle engakaze yenzeke emndenini wakho. Umntwana omuhle, indodana enhle, indodakazi enhle engakaze yabakhona emndenini wakho. Amahubo isahluko 61 uverse 2. Amahubo isahluko 61 kusukela ekujuleni komhlaba ngiyakukhala kuwe. Uma ngabe inhliziyo yami ikhathele, ngiholele edwaleni eliphezu kwami, ngiholele. Bhala lokho, ngiholele edwaleni elingaphezulu kunami. Amandla, izinto ezimangalisayo, isimo somqondo soqhubekela phambili. Umusa omkhulu wamaphupho amakhulu. Ukukhanya ukuholela ngaphesheya kwezwe lendawo. Amandla aqhamuka kumkhuthazi waphakade. Amandla uze ufike esicongweni sentaba yakho, awuzukukhathala. Uze ufike ekuphumeleleni kwalo mcabango uNkulunkulu akunikeze wona enhlizweni yakho. Ngubona ugijima, ngubona ungumphumeleli, ngubona njengomuntu okhuthazekile ngegama likaJesu. Isaya isahluko 41 uverse 10 uthi, ungesabi, akunamali ungesabi, akunamxhasi ungesabi, akukho kumukelwa ungesabi, ayikho indawo ungesabi, ngokuba mina nginawe. Ungapheli amandla, ungakhathazeki, ngokuba nguNkulunkulu wakho. Ngiyakuqinisa futhi ngiyakusiza. Yebo, ngiyakusekela ngesandla sokunene sokulunga kwami. Buka uverse 13 lapho, uverse 13. Ngokuba yimina Jehova uNkulunkulu wakho, obamba isandla sakho sokunene. Uthi kuwe, ungesabi, mina ngiyakukusiza. Uma ngabe kungena baba, kungena mama, ngiyakukusiza. Uma ngabe kungena mxhasi, kungena umuntu ofuna ukunikeza imali, ngiyakukusiza. Awukho umlenze omude, akekho umuntu ongakuxhumanisa, mina ngizokusiza. Uma ngabe umnyango uvaliwe kuwo wonke umuntu, ungakhathazeki, ngiyakukusiza. Ukuphi yena? Ngiyakumukela enhlanganweni yezinkozi zindizela phezulu. Amakhanda gebisiwe, amehlo avaliwe. Ixathu lokuqala esilithathayo, ukukhululwa ngu-Emmanuel. Ukukhululwa ngu-Emmanuel. Ukwamukelwa ngegunya lakhe. Umusa unikeziwe nguNkulunkulu. Ukuphakanyiswa nguJehova. Unikwe ngamandla akhe. Ixathu lokuqala lelo, amehlo avaliwe, amakhanda agebisiwe. Ufuna ukuba nobudlelwane noma nokuxhumana okugxilile nalo Emmanuel, lozokuphakamisela phezulu. Noma ngabe ukuphi, phakamisa leso sandla. Into ongakaze wayazi ngaphambilini izokwenzeka kuwe. Into ongakaze wayibona, uxhunyaniswa no-Emmanuel.
uzokusindisa, uzoguqula impilo yakho. Phakamisa leso sandla, ngibheke wena uNkulunkulu, ubheke wena. Uma ngabe uphakamisa leso sandla, ngiyakunxusa, sukuma ume ngenyawo. Ngiyabonga, ngiyabonga, ngiyabonga. Phakama lapho ukhona, uthi Nkosi ngilapha, Nkosi ngilapha. Zonke lezi zinto ukuba zenzeke kufanele uxhumane noKristu, khona impilo yami ingunaphakade lami luzofeza lokho, leyo njongo kaNkulunkulu ingunaphakade. Ngizokhuleka kanye nawe Baba egameni likaJesu Kristu. Ngiyakhuleka bonke laba baphakamise izandla zabo lana nakuyo yonke indawo. Ngiyakhuleka ukuthi amandla akho azoguqula impilo zabo ngegama likaJesu. Xolela okwedlulo, yenza impilo entsha ifike kubo njengamanje. Futhi ngiyakhuleka ukuthi impilo yangempela yaloyo phakamisiwe uzoyinikeza bona ngegama likaJesu. Ngiyakubonga Nkosi, ngiyazi ukuthi usuphendulile. Ngegama likaJesu ngiyakhuleka. Mangibe nalo amen omkhulu wezinkozi manje othize akamemeze athi manje kuyo yonke into engikhulumile, ukuze ibe ingxenye yempilo yakho. Akukho ukukhathala, akukho ubuthakathaka, awukho ntambo ekubophele phansi. Ngizokhulekela umkhuleko othize kuwe. Kufanele ume ngenyawo manje ukuze wamukele lokhu. Yonke into ekubophile siyayinqamula njengamanje. Siyabulala imisebenzi kaSathane. Ikusasa lakho likhanya ukwedlula ingemuva lakho, impilo entsha, isigaba esisha, yokusha ngaphezulu kuwo wonke umuntu ngegama likaJesu. Phakamisa leso sandla sizobhala into ephumelelayo. Leso sandla sizothola esingakaze sikuthole. Yonke into embi kuleso sandla, igazi likaJesu Kristu liyasusa yonke leyo nto. Bathi inhlanhla, uma ngabe kunenhlanhla kuwo wonke umuntu, uyingxenye yaleyo nhlanhla. Baba, egameni likaJesu, wonke umuntu lana namhlanje ngaphambi kokhetha bala lamuntu, konke ungaphumeleli kokudlule, konke ukuhlulwa kokwedlule, konke ukugula kokwedlule, zonke izifo zokwedlule, zonke ungaphumeleli kokwedlule, konke ungaphumeleli kokwedlule, kususe njengamanje ngegama likaJesu. Intambo ebabambile yabaxhumanisa nokwedlule, nqamula yonke into, bulala yonke into, nqamula zonke izibophe, bulala imisebenzi kaSathane. Khulula izinkozi ezintsha zikhululeke empilweni entsha, esigabeni esisha, ukuba baphumelele kabusha. Bathathe ubakhuphukele isephezulu, ubayise phezulu kwestebhisi, ngaphezulu kwestebhisi. Qinisekisa ubuhla nomusa kuyo yonke impilo. Benze bazi ukuthi basha, beze bezwe ukuthi basha. Mababe nesiqiniseko sokusha, ukubona ukusha, ukufananiswa ukusha nezinkozi, amandla amasha ezinkozi. Uzogijima ngeke uzukhathale, uzohamba ngeke uzudangale, angeke uzukhathale. Ukhaphethi obovu usophambi kwakho. Hamba, kumqhubekela phambili, hambela phezulu, ndizela phezulu, uze ufike esichongweni uNkulunkulu akubekele sona. Siyakubonga Nkosi, siyazi ukuthi sekwenzekile. Faka ubufakazi kuyo yonke imlomo
Ngegama likaJesu ngiyakhuleka.